Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 2, CS Galaxy 0. I'm joined by the best chairman. Yeah. Angimnandi che. Mnandi. Sibo, ethi ngiqale kanje before ngene game. Bangene che. Ngithathe ngesizwe sonkana because ama South African masilana njalo. Yeah. Members. Lokho kwenzekile. FIFA mfethu ngokuthi isiphanishe ngale ndaba le kaTebogo. Sithathele 3 point. Bengithi ngitshela ama South African as a whole awuthama. Asipheli moya sasele nga 2 games. Sizobuya mfethu. Kumele so support bafana Moses Mabhida naselokhuzana eMbombela. Akuna next lapha sizobuya sithibose. Bese ngitshela uTebza weSundowns ngithi intwana lo muntu abakhombe ngawo ngathuka idlala ibhola lakho mfana. Akumelanga ulahle ifocus. Uyayibona sithibose. Bengikhuluma ngenational team ngiyibeka nje ngoba mina ngumuntu wasemzansi sithibose. Angizanga ngegwele. Right. Khule lapho sithibo bese ngiza kubhakaneni. Sithibona uthama ukuthi ninokungafuna ukungimamela. Ngantshela yathi season mayicala ucoach wamalahla 2 games. Ngathi la uthama isajela. La uthama izoyibamba indlela. La uthama isabona abafana bayo. La uthama isafuna ukubona icombination. Umuremi. Afethu thina ama supporters ebhakane yasim owe apology. Kwakhe. Sambona ngathi ulahlile. Kanti sikhuluma ngebreadwin. Manje mfethu lamajita la wethu ama player the way ngwabona hlangana ngakhona. Mfethu ne supporters mayingahlangana kanjalo. Ubabheke mfethu ukuthi the way bafakana ngakhona egamini. Bafuna ukugana ama goal bonke. Namhlanje that's why bagaya ungwana sesi. La penal baye kuye bonke. Bazikhethela akakhethwanga icoach. Khethwa ama player amtshela thatha la ngihlanganise nene. Uma ngwana sesi wayishaya nethi. Bamvusa ispirit njaya. Uyang understand? Ubuthi umufikile last week. Wafika washaya 2. Le ntwana ziyangena sithibo. Thina sisane season elanga. Sisaye Africa. Sisazodlala iNetbank. Sisazodlala iCarling Black Label. Ama injuries asazosihlasela. But the way aba introduce ngakhona uthama uza nabo kamnandi. Bheka interchange ka riding ka Masindi Vandag nolokhuzana no Nondu. Bongekwazi ukuthi ubanoshaya 8 ubanoshaya 6. Bangabe lo munye akhuphuka uyabuya unanthajela uhlala lapha esiswini. Le ntwana le yana awuthami ine timing. Ama passes aya straight emuntwini. Akasha bona le yana awuthama kusifake le. Yes, ngikutshela ngentwana ukuthi icava ibhola. Awuthami ngakutshela ngathi la kuse university sifundisa idisk. Uyabona today TX Galaxy ibone uSiema omunye hayi lo bekadlalele TX Galaxy graduateile le ntwana university graduateile lapha another level awuthama sibilibili yabona sithiba awuthamne ukuthi uwin league akumelanga ukora ama 10 goals nama 20 goals wona lawa i2 esindlula ngawo simnandi sithiba awuthama simnandi awuthama thina manje awuthama isiqedile ngeleague shaya 1 game at a time. Manje smell iswele. On Saturday. Si-advance. Somewhere. Uyambona uTerminator awuthama. Coach wami uzoshaya ihistory la eMzansi. Uzokushaya i-10 game. Ngicela ucheke nama clean sheet ashaywa uSipho lapha emuva. Ukuthi ushayana uthama. You understand? Lana sidlala isiphuthuphuthu awuthama. Sithibo Saturday bongekho yithina besila sizobukela i-team yethu wena bo FNB and mina benganakwala uthama bekumele uyobabheka because thina bese sirephele Lesotho lase Bloemfontein uyabona lapha lokuyibhaso I understand why uye la mina zange bene flop lokuthi uye la uthama but benginamakosi abhaya ngabuza ngathi bafethu ngoba manje besidlala sonke ngo3 wine la bathi thina sifuna ukubukela ibhola
ibhola elimnandi ibhola elimnandi hayi ibhola elimnandi suke emuntwini lemuntwini leza intwana lezana zinokushayelana ama-short passes sithiba uthami ithi ngabamoshela isikhathi ngizothatha isikhathi sathale nawe awuthami